Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane ezesithembu into le esanda kwenzeka. Yeah, ayivelanga ngisho sikhuluma ngayo. I-production team ye-show Izingane ezesithembu bakhuluma ngokuthi mawuzoba negative hate comments bayakublokha. Ngicabanga ukuthi kwi-page labo, so seyikhulunyiwe ke leyo ndaba. We guys, niyangitshela ukuthi singisazi kahle. Ngiyifundile leya ade ngiyithola ke kulama page lawa asebekuvezile ukuthi lokhu kuvela kwi-production team. Kwezingane ezesithembu siku episode 8. Mina oyixoki noma mhlambe babias angizukungena kuma fans and followers ukuthi ubani uthanda bani kakhulu. Ngibuka ukuthi siku episode 8 yini le yenza ukuthi le message sikhona manje isixwayiso sifike ngo-episode 8. Nenzeni? Ngifuna ukubuza kuma viewers, ngicela ningibhalele la ku-comment section abayilandelayo le show. Nenzeni noma kwenzakaleni noma unolwazi ukuthi kwenzakaleni? Yini le ehlukile eniyenzile manje? Because indlela ebengibuka ngayo from sisuka lapha ku episode 1, angikhulume ngezingane ezesithembu ngingayi kuthando nesithembu. Ubuye season 2 sisuka ku episode 1, ikhona into engiyibonile yabo leya ebeyinzima, kodwa ngayitshela ukuthi yazi enye into kungenzeka ukuthi mina mangiyibuka as uFix ngithi hawu cha ayilungile ke lento ngiyibona ku social media, kanti kubona iyona iyabasebenzela. Uyabona, ikhona into engayibona ngithi hayibo kwaze kwa mahliphihliphi, kodwa ngale esidini labo ngokuthi bona bakhuphula ama viewers, bona bane show ibhizinisi le show ukuthi iya trenda isonto nesonto. Ngama lapho ngathi hayibo, manje ngixakekile ukuthi why ngo episode 8 kuphume mase kuphuma lesixwayiso. Isingisi engingasazi guys, isingisi engingasazi. Siku episode 8 wa ku season 2. Nitheni ngobani lo ohlukile? Because le warning or le message kumina izwakala ibias. Angisazi isingisi kodwa kuzwakala ku bias. Yazi kanjani? Yabo lapha ya Pick n Pay kuno till 1 till 2 till 3 kunosisi abathathu abahleli kulama till. Kune manager emile lapha phambili, yabona imanager ukuthi hawu ku till 1 ama customer a behavior kanje. Phambi kwe manager ithuli manager, till 2 ama customer a behavior kanje ithuli manager. Kwenzeke ku till 3 naye imanager sikhombisa amandla ayo. Naye imanager siyehla yenyuka isifaka amaphepha agcwala uPick n Pay wonke ukuthi ke lana kule store as a customer si appreciate ukuthi niya support, kodwa sicela sisebenzisane kahle. Why shonini ukuthi mina oyixoki? Guys ngeke. Hayi ngiyixoki ngiyayivuma. Yabo mina into ye body shaming kudala ngikhuluma kule channel. Into yenhlamba kudala ngikhuluma. Ukukhuluma sengathi awufundisekile kudala ngikhuluma. Eyokuthi asihlale kwi storyline kudala ngikhuluma. Angikwazi ukukhetha ukuthi because uthanda uvuyo so wena uzokhuluma kabi ngoNosipho because lokho kungilethela ama views. Mangizokhuluma ukuthi hawu zaze zadideka ingane, sikhuluma ukuthi ingane ididekile. Angihaze ngithi hamba uye emzimbeni yabo ukuthi mase leyo comment ngingayivumi. Kuzoba nobuxoki ukuthi ngiyayivuma kwenye indawo angiyivumi. Aniyiboni kanjalo? Ake ngiyivale le comment guys, ngikhulumela phezulu ngoba ngewalk. Ma ade ngiwoka ngiphefumulele phezulu, ngikhulume phezulu, kodwa ngithi hayibo wow. Konje wayethini uSne? Sengwakhohliwa amatemu kaSne. Hayibo. Inabo last born vibes lento. Noma ngakaze ngikubone ekhaya lobo last born vibes, kodwa ngiyibone lapha kwabenza ama TikTok challenge ziveza izingane. Umama eza ukuthi iyakhala le ayithulele, iyakhala le ayithulele, kuthi basekhali last born useqhamuka hayibo.
Hayi, ngiyabonga guys support bengithi asidlule ningaxoveki ningale ni-comment ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni lehlukile efike no-episode 8 because sibuya ku-episode 8 siya ku-episode 9 sazoqhubeka ne-show. Ngiyabonga kakhulu nge-support. Bye.